Ngokuka Luka 12. Kwathi sezibuthene izigidi zabantu baze banyathelana, waqala ukukhuluma, ikakhulu kubafundi bakhe, ethi, "Xwayani imvubelo yabaFarisi engukuzenzisa. Akukho okusitshekelweyo okungayikwambulwa, nokufihliweyo okungayikwaziwa. Ngakho-ke konke enikukhuluma ebumnyameni kuyakuzwiwa ekukhanyeni, nalokho enikukhuluma endlebeni emakamelweni kuyakumenyezelwa phezu kwezindlu. Kepha ngithi kinina bahlobo bami, ningabesabi abawubulala umzimba, bengenakwenza okunye emva kwalokho. Kodwa ngiyakunitshengisa eniyakumesaba, mesabeni lowo othi esebulele, abe namandla okuphonsa esihogweni. Yebo, ngithi kini, mesabeni lowo. Akuthengwa yini imizwilili eyisihlanu ngezindibilishi ezimbili na? Akukhohlakele namunye kuyo emehlweni kaNkulunkulu. Kodwa nezinwele zekhanda lenu zibaliwe zonke. Maningesabi, nidlula imizwilili eminingi. Futhi ngithi kini, yilowo nalowo oyakungivuma phambi kwabantu neNdodana yoMuntu iyakumvuma yena phambi kwezingelosi zikaNkulunkulu, kepha ongiphika phambi kwabantu uyakuphikwa phambi kwezingelosi zikaNkulunkulu. Nalowo okhuluma izwi elibi ngeNdodana yoMuntu uyakuthethelelwa, kepha ohlambalaza uMoya oNgcwele kayikuthethelelwa. Kepha nxa beniqhubela emasinagogeni, nakubabusi, nakuzo iziphathimandla, ningakhathazeki ngokuthi niyakuziphendulela kanjani nangokuthini, nokuba niyakukhulumani, ngokuba uMoya oNgcwele uyakunifundisa ngasona leso sikhathi okufanele nikukhulume. Omunye wesixuku wathi kuye, "Mfundisi, shono kumfowethu ukuba abelane nami ifa." Kepha wathi kuye, "Mngane, ubani ongimise ngibe ngumahluleli noma umahlukanisi phezu kwenu na?" Wayesethi kubo, "Bhekani, nixwaye ukuhaha konke, ngokuba ukuphila komuntu akumi ngobuningi bempahla yakhe." Wabalandisa umfanekiso, wathi, "Izwe lomuntu othile onothileyo lathela kahle. Wazindla phakathi kwakhe, wathi, Ngizakwenzani, lokhu ngingenandawo engingabuthela kuyo ukudla kwami na?" Wayesethi, "Ngizakwenza lokhu, ngizakudiliza izinqolobane zami, ngakhe ezinkulu, ngibuthele khona ukudla kwami konke nempahla yami. Bese ngithi kuwo umphefumulo wami, Mphefumulo, unempahla eningi ebekelelwe iminyaka eminingi, phumula, udle, uphuze, ujabule." Kepha uNkulunkulu wathi kuye, "Wena siwula, ngalobu busuku umphefumulo wakho uzakubizwa kuwe, pho-ke izinto ozilungisileyo ziyakuba ngezikabani na?" Kunjalo kozibekelela ingcebo enganothile kuNkulunkulu. Wayesethi kubafundi bakhe, "Ngakho-ke ngithi kini, ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani, nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Ngokuba ukuphila kukhulu kunokudla, nomzimba kunesambatho. Bhekani izingwababana ukuthi azihlwanyeli, azivuni, azinachiba nanqolobane, kepha uNkulunkulu uyazondla, nina nizidlula kakhulu kangakanani izinyoni. Ngumuphi kini ongathi ngokukhathazeka enezele ebudeni bakhe ingalo na? Ngalokho nxa ningenamandla okwenza nokuncinyane, yini ukuba nikhathazeke ngokunye na? Bhekani iminduze ukuthi imila kanjani, ayiphothi, ayaluki, kepha ngithi kini noSolomoni ebukhazikazini bakhe bonke wayengembathisile okomunye wayo. Uma uNkulunkulu embathisa kanjalo utshani basendle obukhona namuhla, ngomuso buphonswe eziko, kakhulu kangakanani uyakunembathisa nina eninokukholwa okuncane. Nani maningafuni eniyakukudla neniyakukuphuza, ningakhathazeki. Ngokuba konke lokho kufunwa ngabezizwe bomhlaba, kepha uYihlo uyazi ukuthi niyakudinga lokho. Kodwa funani umbuso wakhe, khona konke lokho kuyakwenezelwa nina. Ungesabi, mhlambi omncane, ngokuba kwathandeka kuYihlo ukuninika umbuso. Thengisani ngeninakho, niphe abampofu, nizenzele izikhwama ezingagugiyo, ingcebo engapheliyo ezulwini, lapho kungasondelisela, kungoni nundu khona. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yenu, lapho iyakuba khona nenhliziyo yenu. Izinkalo zenu mazibe ziboshiwe, nezibani zivutha. Nani yibani njengabantu ababheke inkosi yabo ibuya emshadweni ukuba, nxa ifika ingqongqotha, bayivulele masinyane. Zibusisiwe lezo zinceku okuyakuthi inkosi, nxa ifika, izifumane zilindile. Ngiqinisile ngithi kini, iyakuzibopha ukhalo, izihlalise ekudleni ize izikhonze. Noma ifika ngomlindo wesibili noma ngowesithathu, ifumane kunjalo, zibusisiwe zona lezo.
Kepha yazini lokhu kokuthi uma umninindlu ebesazi isikhathi isela eliza kufika ngaso, ubengayikuvuma ukuba ifohlwe indlu yakhe. Nani manibe nilungile, ngokuba indodana yomuntu iyeza ngesikhathi eningasicabangiyo. UPetru wayesethi kuye, Nkosi, usilandisa thina lo mfanekiso nokuba bonke na? Yayisithi inkosi, ngumuphi-ke umphathi othembekileyo noqondileyo, inkosi yakhe eyakumbeka phezu kwabendlu bayo ukuba abanike isabelo sabo sokudla ngesikhathi sakho. Ibusisiwe leyo nceku okuyakuthi inkosi yayo, nxa ifika, iyifumane yenze njalo. Impela ngithi kini, iyakuyibeka phezu kwakho konke enakho. Kepha uma leyo nceku ithi enhliziyweni yayo, inkosi yami ilibele ukufika, iqale ukushaya abafana namantombazana, idle, iphuze, idakwe, inkosi yaleyo nceku iyakufika ngosuku engayibhekile ngalo nangomzuzu engawaziyo, iyinqumanqume, iyabele nabangakholekile. Njalo-ke leyo nceku ebiyazi intando yenkosi yayo ingalungiselanga, ingenzanga ngokwentando yayo, iyakushaywa imivimbo eminingi, kepha ebingazi yenza okufanele imivimbo, iyakushaywa eyingxosana, yilowo nalowo ophiwe okuningi. Kuyakubizwa okuningi kuye, nophathiswe okuningi, bayakubiza kuye okungaphezu kwalokho. Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni, bengifunisisa kangakanani ukuba ngasewokhelwe. Kepha nginombhaphathizo engizakubhaphathizwa ngawo, ngikhathazekile kanjani, uze ufezeke. Nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni na? Ngithi kini, cha, kepha kakhulu ukwahlukana. Ngokuba kusukela manje kuyakuba khona abayisihlanu endlini inye bahlukene, abathathu nababili, ababili nabathathu, bayakwahlukana, uyise nendodana, indodana noyise, unina nendodakazi, indodakazi nonina, uninazala nomalokazana wakhe, umalokazana noninazala. Wayesethi nakuzo izixuku, nxa nibona ifu likhuphuka entshonalanga, masinyane nithi, iyeza imvula, kube njalo. Futhi nxa kuphephetha iningizimu, nithi, liza kubalela, kube njalo. Bazenzisi, niyakwazi ukuchachisa ukuma komhlaba nokwezulu, kepha yini ukuba ningachachisi lesi sikhathi na? Pho yini ukuba ninganqumi ngokwenu okulungileyo na? Ngokuba, nxa uya enkosini nomelene nawe, ncengisisa usesendleleni ukuba ukhululeke kuye, funa mhlawumbe akuhudulele kumahluleli, umahluleli akunikele kulo iphoyisa, iphoyisa likuphonse etilongweni. Ngithi kuwe, awusoze waphuma khona, uze ukhokhe ifadingi lokuphela.